Janina. Check it. Janina. Janina. Zoina ni kai. Ora sinzo bingelela hle. Semekani bafowethu. Ngiyaphila. Ngifuna uqala ngicheck ukuthi sizosiza. Ngiyasizwa ngithi. Phela ngithi asifikanga kuqala kuna wonke umuntu saqala senza kwesisodwa lokho angithi. So ngicela sicheke phambi kwenibo lelo ukuthi makuthi. Makuwukuthi. All right. Yeah. Sabarabaruru barubara. My oh my oh my oh, love you one me. Spunky bonky love, the love that you can resist. One bees on my photos, one bees or two. Umtande baba everything no so dum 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 I can't imagine away. Only you and you turn this way. Only you and you turn this way. You don't be singing come on. Senkulile sengifuna ukuyodobola. Alright. Ngifuna ukubingelela ngendlela ke. Isiyona nje sikwazi ukubingelela ngayo le. So niyaphila bafowethu. Niyaphila bafowethu. Angiyazi emakhizo wala kanjani. Nisizwa kanjani ethi distant ukuthi ngasathi lapha eqale ngayithanda ke ngizwa ngilapha. Mina? Oh. Alright bafowethu. Kuneqhawe ezizwana nalo ekuthiwa Andile wakambili lensizwa niyayazi kakhulu mina nobuba. Alright ngosukukazi laqhawekazi sathi nje sizofika nawe ngoba bazwana lo muntu yabo mabe spirit is connect abafowethu iyona leyo ndaba. So ngeke simcele nje mfokambili mfowethu awusivakashele sike sihube okokuqala bese ngahuba ngithi bese ngahlabelela ngithi bafowethu. How? Bafethu untombazana ukhawukazi yazalwa namhlanje. Kunjalo nje. Cha bafethu ke. Yasebenza. Uyawudinga happy birthday. Salo lena 2. Two. Alright. Okay. Sicela happy birthday yakho. Sithi happy birthday qala. Yebo. Bathi ngizame. Akekho la futhi. Uzozwa lakho. Alright, asimshayele happy birthday ke ekhona engekho. Okay. Nange gijima. Nange gijima. Ositabele ufuna ukutabela. Woza baba. Ke manje. Ayizi impumputhu. Yabona Shaya izandla seza ngaphambili. Madod. Besifuna nje ukuthi sithi kuwena.
wasinika usamcala haleluya ufane baba wasinika usamcala haleluya ufane baba wasinika on all social media nisifollow siyiblended voices siyabonga kakhulu uzobe seshiya inombolo kukwala